Inkululeko kunembuzo eloku iqhamuke njalo lapha kuma-comment section kule conversation yami nawe yokuthi uma ukhuluma ngokuthi indlovukazi umama unomphethokazi ophethe inyanga nelanga, hlasimpe uma ukhuluma ngendaba yokuthi abantu baqala bebekhuleka kulezi ndaba futhi izinto zibahambela kahle, njengoba wachaza ukuthi into edala ukuthi sibe kunokuhlupheka ingoba sithandaza endaweni eronke. Bayabuza-ke abantu ukuthi yiyiphi indlela yokukhuleka e-right ukuze ukwazi ukuxhumana nemvelo nezinye izinto. Baba, ngicela ukuthi nje ngikusho lokhu ukuze abantu baphenduleke kahle, angivele nje ngikhulume nje ngabantu baqala ukuthi babenza njani ukuze abantu bezophenduleka kahle. Emandulo amakhoyikhoyi kwakuthi ntambama ilanga selizoshona babeyaye becele bememeze kulilanga beshaya amathini ilanga maselizoshona, beshaya amathini ilanga maselizoshona, basho bakhulume yonke into ababeyicela kulo ilanga selizoshona, bekhuluma lento ilanga belizoshona lisani selizoshona, bememeze umveli kuqala, ngoba umveli kuqala babememeza bebheke kulo ilanga straight, abanye bathi umveli nqangi, bebheke kulo ilanga straight, bebuke lona, bememeze bekhulume besho konke abakufunayo before inhlamvu yelanga isithele. Angithi siyezwana baba. Before inhlamvu yelanga isithele kwakuthi ekseni ilanga selizophuma, babeyaye bevuke ilanga selizophuma, balinde ilanga selizophuma. Lalithi ilanga uma liphuma babejabula, ilanga maseliphuma babejabuliswa yini? Babejabuliswa ukuthi njengoba ilanga seliphuma nje, seliphuma nazo zonke izinto ebebezicelile kumveli kuqala. Uyayibona lonto, yilonto eyayibajabulisa kakhulu ukuthi njengoba ilanga nali seliphuma nazo zonke izinto zethu ebesikade siyicela izolo. Abantu abamnyama noma abantu bala noma ngithi isizwe sikaNtulu kuqala kwakukhule kwantambama ilanga selizoshona, kukhule kwentambama inhlamvu yelanga sizosithela, kwangathandazwe emini ilanga lilapha phezulu, ngoba babazi ukuthi njengoba selizoshona nje lizoshona lisithele nezicelo zabo ebekade beyicelile. Uzothi ekseni mase lizophuma balilinde ilanga mase lizophuma, lalithi uma liphuma mase beyajabula betshakadule njengamathole esuthu bese bejabula ukuthi nali ilanga seliyaphuma, seliphuma nani nezicelo zethu. Abantu baqala bebexhumana kakhulu nemvelo, bebexhumana nezihlahla, bebekwazi ukucommunicate nezihlahla, lokhu thina namhlanje singasakwazi ukwenza. Abantu bebexhumana nezihlahla, abantu bebe-understand imvelo kaMdali, izinto eziningi bebazi ukuthi okay ezweni mase kunje kusuke kunje. Ake nje ngikhulume ngomama welanga nenyanga. Umama welanga nenyanga wayevela kwimuni kudala emandulo, evela kwimuni emandulo ethwele izinkuni ephethe ingane. Kwakuthi uma evelile umama welanga nenyanga, abantu bonke amakhoyikhoyi ngaleso sikhathi, ngoba abantu bokuqala amakhoyisena ayephuma behambe beyotheza izinkuni, behambe beyotheza kuhlanganiswe izinyanda uma ikade ivelile indlovukazi nomphethukazi lapha kwimuni. Kwakuye kujatshulwe, kushawa amathini, kosiwe inyama, kushaywe ingoma, kujatshulwa uma ikade ivelile leya ndlovukazi, ngoba kwazi ukuthi umandulo kahle kahle inyanga yayo indlovukazi nomphethukazi eyayivela ngayo umandulo kuqala, ivele kujatshulwe, kuhanjwe kuyothezwa yonke lonto, izinkuni, izinyande, yonke leyo nto. Kwahamba isikhathi yagcina ingasaveli, kwaze kwafika abelungu, ngoba abelungu bafika la e-Afrika. Bathe uma befika la e-Afrika base befuna ukwazi yonke imilando yala e-Afrika ngokwehlukahlukana kwayo.
ngoba bafika bayifuna yonke imlando yale-Afrika baze bawuthola nomlando walendlovukazi ukuthi la kulelizwe kunomuntu wesifazane nokuvela kwemuni inyanga ethwele iyinkuni ekhanda ebeletha umntwana. Base behamba belungu nalowo mlando, mase befika le sebebuya nawo, sebewuguqulile bawujika, sebeqamba amanga lihlaza cwe, sebethi loya mama watheza ngesonto, abanye bathi watheza ngesabatha. Amanga lihlaza lento yaqalwa abelungu base beyifaka kubantu abamnyama, bethi indlovukazi nomphethokazi yatheza ngesonto, abanye bethi yatheza ngesabatha. Lokho akulona iqiniso, lento yakhandwa abacindezeli bethu. Leya ndlovukazi yayivela ngomandulo njalo, mhlaba wonke uphuma uhambe uyotheza, kodwa namhlanje abanye bathi yatheza ngesonto. Vele-ke kahle kahle nayo lento yokubhidana kwensuku yalontunjwa yibo abacindezeli bethu, ngoba usuku lokuqala Sunday day lona suku lokuqala nqa. Usuku lwesabatha yilolu esithi umgqibelo. Vele lokho kuyiqiniso, kodwa leyo nto yashintshwa abelumbi bethu. So ngizama ukuveza ukuthi lento yakhandwa abacindezeli bethu besiphuca ubungcwele bethu, base becreate beqamba amanga ngaleya ndlovukazi bethi yatheza ngesuku lwesikhombisa. Lokho okungeyilona iqiniso, yayibolonto okungamampunga. So abacindezeli bethu ziningi izinto abafike basiphuca zona, babhala even nakulento ekuthiwa eBhayibheli ukuthi kuyohamba kuhambe kufika abaprofeti bamanga abayothi intaba idilika. Uyayibolonto ingoba babazi abelumbu ukuthi la emhlabeni kuzohamba uNkulunkulu aveza abantu abazokwenza imangaliso, benze izinto ezinkulu bezama ukubuyisa ubungcwele base-Afrika. Uyayibolonto base-ke beyibhala-ke lento yabo eBhayibhelini-ke ukuthi kuhamba kuvela abaprofeti bamanga abayothi intaba idilika. Uyayibolonto ngoba umuntu olalelwa imvelo, umuntu osuke embethwe idalwa umveli kuqala noSomandla, umuntu osuke embethwe yilezo dalwa zombili, umuntu olalelwa imvelo. Njengoba nje ubaba uIsaya Shembe wakwazi ukukhuluma nolwandle, lamlalela ulwandle, walikhomba wathi thina sinobaba azange sikubekela ngakho lahlehla ulwandle lalalela. Ingoba uShembe wayembethwe uSomandla umveli kuqala, embethwe uSomandla nomveli kuqala, embethwe yilezo dala. Ukuqhamuka kalomoya okuthiwa uShembe uqhamuka okhalweni likaSomandla nomveli kuqala. Ingakho uShembe umthola ey'nkulumeni zakhe ethi ngangikhona mzukwane kudala umhlaba. Uqinisile wayekhona lo moya ekuthiwa uShembe uqhamuka okhalweni likaSomandla nomveli kuqala. So abelungu bahamba bafika la bazosiphuca ubungcwele bethu. Umdala wey'nsuku ngokusikhumbula wahamba wazivusela abantu abanjengobaba uIsaya Shembe ababezobuyisa ubungcwele base-Afrika. Balwiswa kakhulu, baba uIsaya Shembe bamlwisa kakhulu. Nakhona leko Eastern Cape yafika inkinselo iNotch Mgijimi, nayo futhi ayizobuyisa ubungcwele base-Afrika. Mawuthi yabheka abelungu futhi bonke babewo-number 1 ekulwiseni lezi dalwa ikamdala ezazifikelela emhlabeni zizobuyisa ubungcwele bethu. Uyayibolonto. So injalo nje baba. Siyabonga Khawula Makhawu, siyabonga mfowethu ukuthi usikhanyisele ukuthi lezi zinto beyisetshenziswa kanjani, ilanga, inyanga, inkanyezi, zonke lezi zinto, ukuze nomunye ongacacela ukuthi okhokho bethu bebeyisebenzisa kanjani lezi zinto acacelwe njalo usukwathinta nendaba yemvelo, ukuthi nemvelo babekwazi ukuyilawula ngokuthi bashaya ama-tray, bashaya amathini, zonke lezi zinto. Sibonga kakhulu Khawula Makhawu, ungadinwa yithi siloku sikuhlupha njalo, because inhloso la ukukhanyisela isizwe ukuthi sithole ukuthi kahle kahle singobani thina, siphuma kuphi, imaphi amandla siwaphiwe umveli iqala ukuthi sikwazi ukulawula imvelo, sikwazi ukukhonektha ney'lwane, iy'hlahla, zonke lezi zinto ey'ngaphansi komthunzi welanga. Asibonge Khawula Makhawu.